Sanibonani bafethu, sanibonani. Welcome to Amazon TV. I hope you are okay. Guys, iy'nsizwa ziqedile ukukhuleka entabeni, ziwuqedile umthandazo, ziwuqedile umkhuleko, zirephile zaqeda. Siyazithoba siyamaZulu, siyazithoba siyamaXhosa, siyazithoba kuNkulunkulu wethu, singamaVenda, singamaTsonga, singamaNdebele, siyizo zonke izizwe abeTswana, abeSuthu base-South Africa. Sizithoba kuwena Mdali wezulu nomhlaba, sithi iba nathi, sibhekene nesimo esinzima. Sithi yehlisela umoya wakho oyingcwele Nkulunkulu wethu phezu kwezwe lethu owasibusisa ngalo eSouth Africa. Sithi Nkosi yamakhosi, sibhekene nezimo, sibhekene nemimoya. Sithi Nkulunkulu wethu omuhle, izizwe zonke zase-South Africa siyayithoba phambi kobuso bakho Nkulunkulu wethu omuhle. Sibiza okhokho bethu, sibiza iy'dalwa zonke zase-South Africa, sibiza amaqhawe ethu alifela lelizwe ukuthi igazi labo ngeke lize lichitheke, lichithekele ubala. Siza phambi kobuso bakho Nkulunkulu wethu omuhle, siyithoba, uyasazi ukuthi siyisizwe esinjani, asisona isizwe esingabafuni abanye abantu. Siyisizwe esithobekile, siyisizwe esinothando, siyisizwe esamukela wonke umuntu. Kepha isimo esibhekene naso njengamanje ngeke sikwazi ukuthi sifelwe yiy'ngane. Angeke size sikwazi ukuthi sivume iy'ngane zethu zigcwale ngaphansi kwama-bridge. Angeke size sikwazi ukuvuma ukuthi kuzogcwala abantu esingabazi ezweni lethu abangekho emthethweni. Asikwazi ukuvuma lezo zimo lezo. Alikho izwe emhlabeni elingavuma izinto ezenzeka la. Siyakhuleka phambi kwakho Nkulunkulu wethu omuhle, siyakhuleka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba usisize Nkulunkulu wethu omuhle ukuba nabo bathanjelwe izinhliziyo abaholi babo emazweni abo. Siyabakhulekela nabo ukuthi kulunge lapho bebuya khona. Siyabakhulekela nabo emazweni abo ukuthi izinto ayihambi kahle, bekwazi ukunethezeka emazweni abo. Konke imikhuba abayigila eSouth Africa mabayoyigila kwawabo amazwe. Sikhuleka phambi kobuso bakho Nkosi yethu, Mdali wezulu nomhlaba. Kukhuleka wonke umuntu eSouth Africa njengamanje, sibhekene nesimo esinzima. Sikhulekela uhulumeni wethu ukuthi thambisa iy'nhliziyo zabo, mabasikhumbule ukuthi singabantu okuyibona esababeka lapho bekhona. Sazi ukuthi ubuholi bukhethwa nguwena emazulwini, uwena okhetha abaholi ukuthi bakwazi ukuthi baphathe amazwe. Kepha indlela esibona ngayo izinto zenzeka, asisakholwa ukuthi laba baholi bavela kuwena. Sicela usikhetheleke umholi nabaholi abazoba ngaphansi kwakhe, okuyibona abazobe bevela kuwena. Basuse, bakhiphe Nkosi Nkulunkulu wethu omuhle, bakhiphe. Uma laba kungebona, bakhiphe. Sifakele abaholi okuyibona abavela kuwena. Uma kuyibo laba, kuwukuthi kukhona okubashintshisile, thambisa iy'nhliziyo zabo, baguqule babuyele esimeni okwakufanele ukuthi kube yiso, babe yisona. Siyacela Nkulunkulu wethu omuhle, sithi labo abalele abafela lelizwe kwachitheka igazi labo, malingachithekeli ubala, mabavuke balwele lelizwe. Sibize oShaka, sibize amaqhawe onke, amakhosi akoNdebele, sibiza amakhosi akoXhosa, sibiza amakhosi, sibiza ogogo, okhokho. Siyazi ukuthi emandulo kwakunyukelwa entabeni uma kuyokhalwa, kuyocelwa ukuthi uNkulunkulu ezwe iy'nsizi esibhekene nazo, ingabe indlala, ingabe isomiso. Siyazazi lezo zinto emlandweni ukuthi zazenzeka and uzenze Nkulunkulu wethu omuhle. Sithi namanje akekho omunye esizokhalela kuye, akekho omunye esizobalekela kuwe. Asazi zimpi thina kuleli zwe owasipha lona, wasibusisa ngaleli zwe. Sibusisekile, akunazimpi ezisihlaselayo, kepha sizovukelwa abantu esibesazi ukuthi abakithi. Sizovukelwa abantu esabavulela iminyango, sabafaka emakhaya ethu, sabafaka ezweni lethu, siy'tshela ukuthi abafowethu, singazi ukuthi sifaka iy'lwane ezizodla thina, ezizodla iy'ngane zethu. uNkulunkulu wethu omuhle uyakwazi esibhekene nakho. Angeke uze usi-blame kwanoma ngabe yini esibhekene nayo. Siyakwazi lokho ukuthi wena uyalazi iqiniso ekujuleni kwey'nhliziyo zethu, uyasazi ukuthi singabantu abanjani. Siyakhuleka, sikhulekela i-South Africa, sithi iphathe ngesandla sakho, usifihle, usifihlele amaqhawe ethu ngaphansi kwekhwapha lakho lomoya oyingcwele elivikelekile. Sibeke ophakela umthakathi esandleni sakho esingcwele Nkulunkulu wethu omuhle, sithi bafihle ngaphansi kwekhwapha lakho elivikelekile. Sibeke oNgizwe Mchunu, sibeka oXolani Khumalo, sibeka oJacinta, oZandile, sibeka oVictoria Africa nawo wonke amaqhawe asemgwaqeni oNasiphi Moya, sibabeka phambi kwesandla sakho Ngilozi yokulunga, sithi bafihle ngaphansi kwekhwapha lakho lomoya oyingcwele. Sikhulekela i-South Africa yonke, sikhulekela abaholi bonke ukuthi thambisa iy'nhliziyo, bakhumbule, bakhumbuze ukuthi yithina abanikazi bezwe, elethu lelizwe. Akukwazi ukuthi bangazosilahla bebhekane nabantu abangabazi, abantu okungafanele ukuthi ngabe bala, abantu okufanele ukuthi ngabe banakwe ababo nababaholi. Sithi-ke Nkulunkulu wethu omuhle, asizondi muntu, uyasazi ekujuleni kwey'nhliziyo ukuthi singabantu abanothando, singabantu abamukela abanye abantu. Njengamanje kungaphezu kwamahlombe ethu sikhathele, iy'bhedlela, amaklinikhi, iy'kole, asisenalutho thina njengamanje. Uhulumeni wethu usifulathele, sifulathelwe yiwo wonke umuntu, wonke umuntu ubeka laba bantu phambili. Asazi kwenzakalani, asisebenzi, iy'ngane ayisebenzi, iy'ngane ziyafa, iy'ngane y'gcwele ngaphansi kwamabhriji ngenxa yalaba bantu. Sizokhala-ke phambi kobuso bakho Nkulunkulu wethu omuhle, siwomama, siwosisi, siwogogo. Asikwazi ukuthi singaphuma siye empini ney'nsizwa uma seziyokulwa, kepha thina siyoguqa ngedolo phansi sikhuleke phambi kobuso bakho ngilozi yokulunga, sikhulekele izwe. Sikhulekele izwe, sikhulekele ukuvikeleka kwezwe, sikhulekele noma ngabe yini eyenzakalayo njengamanje Nkosi yami, njengoba bepakisha behamba abahambayo, nalabo abanoy'ntambo abawontamo zibukhuni, nalabo abathi bona akukho lapho beya khona ngoba balinde impi, akukho impi ezokwenzeka, akukho gazi elizochitheka, sinawe Nkosi yethu. Sithi Jesu Kristu waseNazaretha, igazi lakho lachithekela ukuthi ligeze izono zethu. Siyazibeka-ke phambi kobuso bakho manje izono zethu. Sithi-ke Nkosi yami, igazi lakho lalanele ukuthi lichithekele leli zwe. Alikho elinye igazi elizochitheka lichithekela leli zwe. Igazi lamaqhawe ethu elachitheka lichithekela leli zwe. Sithi lalanele, alikho igazi elizochitheka futhi. Izwe lethu lizobuya ngokuthula nangoxolo. Ngoba konke esikwenzayo sikwenza ngokuthula nangoxolo. Leli zwe lizobuya ngokuthula. Labo abasivevelayo abathi bona bahlomile, bahlomele thina ezweni lethu, bazolwela leli zwe ukuthi bayalithatha. Nkosi, uwena owaziyo, uwena ozosihambela phambili kuzo zonke iy'ndawo esihamba kuzona, esingena kuzona. Masisemamashini, uwena ohamba phambili. Iy'ngelosi zakho ziphakathi kwethu, noma singeke siy'bone, kepha siyazi ukuthi ziyobe ziphakathi kwethu. Abahamba phambi kwethu amabutho akho, amasotsha akho avela emazulwini esiwabeka phambi kwamamashi onke. Sichela igazi likaJesu Kristu kuzo zonke, kuyo yonke imigwaqo esihamba kuwo, kuwo wonke ama-cities, ama-towns, ama-village, noma ngabe kukuphi lapho okuhamba khona ama-march ase-South Africa. Sibeka iy'ngelosi, sichela igazi likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba kube yilona elizosivikela. Sibeka umlilo wakho uMoya oNgcwele ukuthi ushise yonke imimoya evunguzayo ezweni lethu. Libusisiwe izwe lethu, umhlaba wonke uyakwazi lokho ukuthi izwe lethu libusisiwe, wasibusisa uNkulunkulu wethu omuhle ngakho konke. Kepha abantu njengamanje imimoya ivela ngapha nangapha, izitha ivela ngapha nangapha, zizosilwisa, zizosibangisa izwe lethu. Nkosi yethu, sizibeka phambi kobuso bakho-ke njengamanje sithi Nkulunkulu wethu omuhle, lezi zinsuku zonke esibhekene nazo, zonke lezi zimo esibhekene nazo kuze kuyofika umhla ka-30 wedlule, abapakishe bahambe. Sibathumela kuwena njengamanje, sibabika kuwena sithi abapakishise, abayihambele, kungenzeke lutho, kungafe muntu, abayipakishele bagoduke babuyele emazweni abo. Sibabeke esandleni sakho, siyababika kuwena namhlanje, ama-Nigeria, ama-Ethiopians, ama-Somalians, ama-Pakistan, ama-Bangladesh, bonke laba abaqinisa amakhanda abanenkani abathi bona bafuna ukufa bafele leli zwe. Sithi akukho muntu ozofa la, wonke umuntu uzohamba ngokuthula noxolo, afike nasezweni lakhe, afike anethezeke futhi. Yingakho sithi thambisa iy'nhliziyo zabaholi babo nasemazweni abo. Thambisa iy'nhliziyo zabaholi bethu e-South Africa. Yenza ukuthi babone ukuthi izwe lokhokho bethu liyafa. Okhokho bethu mabavuke balwe, abakwazi ukulala bethule, abakwazi ukulala bethule indlu isha. Sisenkingeni, sibhekene nenkinga, sibhekene nemimoya. Sithi-ke Nkulunkulu sibeka kuwena njengamanje Nkosi yamakhosi ukuthi makube uwena ozothatha yonke lempi ibe ngeyakho ngoba uthi wena yonke into eyenzakalayo emhlabeni, zonke izimpi esibhekene nazo zingezakho. Sithi-ke lempi siyinikela kuwena Nkulunkulu wethu omuhle, ukuthi bengeke ukuthi iy'nsizwa ziyolala entabeni kuphela u-2 days wonke y'lele emakhazeni kube kuwukudlala. Sikhathazekile, sikhathazekile, asisakwazi ukulala, ogogo bakhathazekile, omkhulu bakhathazekile. Sithi-ke Baba onamandla, yenza ukuthi kube yinto ezophumelela. Yonke imizamo yethu esiyenzayo njengamanje sibeke esandleni sakho esingcwele-ke Nkulunkulu wethu omuhle. Bekungeke ukuthi ophakela umthakathi iy'nsizwa ziyolala entabeni, ziyolala emakhazeni kuze kuphele u-2 days zilalela mahhala. Kusho khona ukuthi sikhathazekile siyisizwe sase-South Africa, sikhathazekile asisalali, sikhathazekile iy'ngane njengoba kuhleli abazali bahleli ezindlini, iy'ngane zabo zisemgwaqeni zilele phansi kwamabhriji. Ngani? Ngenxa yabo laba bantu abafike nezinto esingayiqondi kuleli zwe lethu. Sithi-ke Nkulunkulu wethu omuhle sibeka kuwe konke, sinikela kuwena konke. Thatha indawo, yenza umsebenzi wakho ngegama nangegazi leNdodana yakho uJesu Kristu waseNazaretha kuze kube phakade. Amen. Guys, siyabonga kakhulu, siyabonga, siyabonga Phakela Umthakathi, siyabonga iy'nsizwa ey'kwazile ukuy'dela zayohlala emahlathini, zadela iy'mpilo zabo, noma behleka noma benjani, kepha konke kuzolunga. Ma-patriots, konke kuzolunga guys. Umkhuleko uyikho konke, umkhuleko iyona nto ezosinqobela. So nje ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngeke ngikwazi ukuthandaza ngazo zonke iy'limi, kodwa-ke umthandazo niyazi nani guys ukuthi u-spiritually, so noma ngabe uliphi ulimi obeka ngalo umkhuleko phambi kukaNkulunkulu usuke ezokuzwa. And nani ngiyazi ukuthi nalabo abanga-understand isiZulu kepha niyezwa ukuthi kukhulunywa ngani la. Nawe lapho ukhona qhubeka guqa ngedolo, pray to our God. Whether with your Venda language, Tsonga language, Sotho language, Xhosa language, kneel down and pray to God. Let's pray for our country. I saw a comment yesterday. Iyona engiphushile ukuthi ngenze lo mkhuleko kwi-channel. Le comment, if you can go through ama-comment, i-comment section ye-video le ngifake izolo yeyinsizwa yophakela umthakathi bese entabeni, there's a comment ethe asenze i-national prayer. I-South Africa yonke, umuntu wherever you are, pray for our country. Wherever you are, pray for our country. So leyo comment leyo kimina, even namhlanje I was praying for our country. Mina-ke all the time I'm praying for our country. I'm praying for our country all the time. Thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe, to like and share the video. Love you guys. Bye.